Awusukanini. Yehe. Asuka lokho ngempela sangena mlaleli lapha ulalela umnikeni imtunga lapha emsakazweni wakho umsinga FM siza kuwe silapha ethugela Ferry City nje sawubona emakhaya ubingene nomnikeni imtunga lapha nomsukulu kancane omphungweni ongalo weshilithi bise Blackbani madoda asukanini ikhehla lelizana ubaba kanti baba ngizalayo umhloli mehlele Cleveland ohlala usidadupha ngoba waqhamuka ngaphambili awuyothezo nenkomo ikhoti bengamile ukhomba uzonotshwala kana ngumfowabo kaMsuzu wintombi ishudaza wayibona indaba bashintshile walishintsha iqhikiza wakekeza emantungweni ababengakho bawuzwela umbiko ubingele lontombi zasethema ziyamfuna ziyaphuthuma ziyamahalela zimbiza ngisho amatasatasa ebhize phakamisa insimbi ukhicaba kade wasezimehlela imihla namalanga zamehlele ekhiphe kwambhala wamcishe emabhukwini zaphinde zamehlele kwahluba ubhozo laphela into kweBlackbani siza nohlelo lapho umlaleli sithi khona ya shingoma kanti umsakazo wethu siza ngendlela ehlukile kodwa asibakhohlwa phela abantu abadala abaqala ugijima kule ndima singakabikho singakaphuphi nanokuthi kodwa umsakazo umsinga FM yokube khona naku namhlanje khona uyawuza umlaleli lapho khona sikhumbula ngempela masiphethelwe uhlelo ngikhumbula ingulube encane madoda uyayazi ingulube encane usukanini madoda ngikhumbule ingulube encane yayidonsa lapha komunye umsakazi emkhulu madoda yayidonsa khona ithi sigiya ngengoma hayi ngengoma madoda hayi asazi mawude izovala umsakazi emncane masesifikile ngempela mlaleli ngoba ingoma siyayidedela kwasho abafana bekwayito bathi wavele wayidedela siyayidedela nathi ngempela ingoma ngapha ake ngikutshele nje ukuthi ukusuka la kuzokwenzeka nje uma ngabe njalo sobe sesiza khona nemotivation kodwa ke lapha ke asisho ukuthi motivation sithi siyaqhuquzela sishaya ngolimi lwesintu sishaya ngolimi lwakithi kwazise phela olimi lwakithi siyakuthanda mlaleli so siqhuquzela nje lapho sikhuthaza khona ukuthi abantu abahambile bayosebenza ababuye ekhaya abantu abahamba ekhaya kungezwene ababuye ekhaya abantu ababhungile khona nababhungile kamakhelwane ababuye ekhaya ukhona umuntu owahamba ekhaya ngezizathu ezahlukehlukene kodwa namhlanje sobe sikutshela ngalesi sikhathi sithi buye ekhaya mdukandini usadingeka ngoba vele egcineni mawusulele bayokuthatha nalabo bebhungile kibo bekhambise ekhaya sithi ngempela yasho ingoma kulolu hlelo lwethu sozozwa nekhansela lapha lithi happy birthday uma ngabe nawe umuntu wakwakho uyazalwa uma ngabe uyazalwa owakwakho ngempela uzosho namhlanje sithi nje happy birthday kanti siliphethe ibhomba likaDikadika madoda lapho khona lisho lithi sikhumbuzo ithi isikhumbuzo kulo mhlaba onamatha awusukane madoda kanti futhi siphethe indithane siphethe insizweni siphethe nensizwe zamanje madoda ukhona ukhuzana ukhona umgqumeni simphethe ukhuzana simphethe igcokamelisha kanti siphethe nensizwe entsha ekuthiwa umeja yakhona la emsinga madoda izoqhamuka kungedala nje ingene ikushayela ingoma emnandi sithi nje yasho ingoma sizovaka nje ingoma entathu bese siyabuya siqhubeka kanti sikhona nesivakashi sethu madoda namhlanje sivakashelwe igcokamelisha awusuka mlalela ke sithi ukudedela ingoma sigwinya mathe bese siyayivala lento singayivali ke sizokudedelela ingoma bese siyabuya sesikutshela ukuthi uhlelo lonke siphetheni kodwa uhlelo lwakithi lo umculo wakithi efanele siqhenye ngawo kumnyama kubomvu yasho ingoma